Sanibona. Njani naphila? Asithembe naphila. Umfo wamkhonzo nibingelelayo. Siyabonga kakhulu. Ake ngithathe lithuba ngamukela lonke ama-new subscribers to this channel. Ngithi thank you so much for being here. Ngiyabonga kakhulu. Bese ngicela ukuthi uma ungaka subscribe la ku-YouTube kanjalo na ku-TikTok ufollowe. Sikhulise le channel siye phambili. Ngiyabonga kakhulu. Ngimfishane kakhulu. Nithake ngithi nje ukuphawula kancane nge-statement esenziwe umholi welakho Mr. Mancinza. Sibonile izolo enza i-video for the first time empeleni. For the first time enza i-video la khona bekhuluma about the meeting ka-President Ramaphosa no Mr. Phakela Mthakathi noNgizwe Mchunu. So simzwile-ke izinto ayishilo, ngicabanga ukuthi sonke sesiyazi ukuthi uye waveza ku-video yakhe ukuthi kuneyikhalazo anazo ngoPhakela Mthakathi. In short nje uma umlalela kahle kule video abechaza ukuthi kunezinto esezimngabazisa ubuqotho bukaPhakela Mthakathi. Ngoba kuvezele ukuthi kuye wake washo Phakela Mthakathi ukuthi uPresident Ramaphosa umthembisa ukumnika imali useke wamnxenxa ukuze azomnika leyo mali. So-ke kodwa-ke bakhuluma naye Mancinza uPhakela ukuthi esimene esifana naleso yini okufanele ayenze. Waqinisekisa uPhakela kuMancinza ukuthi angeke azaye ku-Mr. Ramaphosa ayothatha leyo mali. Kodwa-ke okuphawulekayo la uMancinza uthi ngalelanga eyi-29 June ngosuku olwandulela i-30 njengoba kwaba naleya meeting kaPhakela noNgizwe no-President, uthi wayengasatholakala uPhakela efonini, futhi engazuthi nangakusasa yini ngeyi-30 wayengasatholakali nje even after leyo meeting. Uthi uze wenza le video nje etrendayo manje la khuluma khona ngoPhakela ngoba ebengasamtholi, obekumenza ukuthi kaphoqeleke ukuthi naye-ke agcine enza le statement asenzile. Into-ke ebuhlungu ngale statement ukuthi ukubeke kwacaca uMancinza ukuthi iy'nsolo lezi akhuluma ngazo akanabo ubufakazi obuqondile. Ukuvezela ukuthi akanabo ubufakazi kuseyiy'nsolo lezi ukuthi uPresident Ramaphosa uye wasebenzisa uBhejane Chauke ukuthi anike uPhakela Mthakathi imali. So makuyiy'nsolo-ke umbuzo omkhulu uzothi uya kanjani kwi-media uyokwenza i-statement esingahle sidicilele phansi isithunzi somuntu ungakabutholi ubufakazi. That's the biggest question. Uya kanjani public uyokhuluma ngomuntu ungakabutholi ubufakazi obuqanda ikhanda bokuthi ngempela leyo mali 3 million wakhuluma ngayo uyitholile uPhakela. Ngoba mina ngombono wami njengomfo wamkhonza bekumele athi ukulinda uMancinza. Angiboni ukuthi besikhona isidingo sokuthi ajahe ukuya kwi-media engakamtholi uPhakela Mthakathi. Umbono wami uthi bekufanele ukuthi aqhubeke lokho ezama iy'ndlela zokuthi amthole before aye kwi-media ayokwenza i-statement. Uma ngabe ngempela efuna ukuqinisekisa ukuthi ufuna ukuthola iqiniso ngale nto, aphenye aze athole enough evidence, futhi aze athole umgogodla kaPhakela Mthakathi ukuthi ngempela inhloso yokuya kwakhe ku-president yayiyini. Isikhalo nje sami silapho ekutheni mina ngibona ngathi bekungamela i-media yokukhuluma konke lokhu akukhulumile engenabo ubufakazi, ngoba kusho yena ngomlomo wakhe uMancinza ukuthi anginabo ubufakazi, kodwa kuseyiy'nsolo lezi. So-ke iy'nsolo isikhathi esiningi ziyasidicilela isithunzi somuntu phansi. Siyabona nje kuBaba uZuma usependwe ngezinto ey'ningi iminyaka, namanje akukho okuye kwakhonfenywa ukuthi lezi zinto asolwa ngazo zenzekile. Kugcina kwenza abantu ukuthi bambuke kabi, abanukele kabi abanye abantu. Kanjalo njengamanje uma ubheka uPhakela baningi abantu manje asebeqala ukumngabaza ngenxa yey'nsolo ey'fana nalezi. So bekuyoba ngcono
ukube ubufakazi ebenabo uMancenze. Yiloko nje mina umbono wami, but-ke ake silinde sibone ukuthi njengoba kuqhubeka amalanga kuzokwenzakalani. Mhlampe bazokhona ukuthi bakhulume noPhakela, kube khona i-statement esivelayo sazi. But nje isikhalo sami kule video engizosenza ukuthi ngikhala ngokuthi uya kanjani kwi-media ungenabo ubufakazi ngento ozokhuluma ngayo. Ake niphawule, uthini umbono wakho wena ngalolu daba? Ake uphawule sizwe la Mfoka Mkhonza la, sihlangane kumavidiyo alandelayo. Ngicela uqhubeke usubscribe. Uma ungaka-subscribe, it's free of charge. Qhubeka ufollowa na TikTok, it's free of charge. Sikhulisa le channel. Asidibane kuvidiyo alandelayo. Thank you so much.